Siyanibingelela nonke abalaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Makabongwe uNkulunkulu uBaba wethu osemazulwini egameni elihle lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono lokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu. Kulabo abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi, uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esenikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasekugcweleni ngobufakazi bakho, ukuba lonke nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokho okuzwayo kufundiswa khona kushunyayezwa ngakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho khona zifakwa khona. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kwinhlanganyelo yenu nefakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ahamba ngayo ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu esizulwini nokusipha nalesikhathi samanje sokuhlanganyela ezwini lakhe ngomoya nangeqiniso. Ake sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfundisi uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena uJesu Kristu oyisisekelo sokukholwa kwethu. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane ngokugcwele bazalwane. Amen. Siyabingelela nonke bazalwane egameni lenkosi uJesu. Silobe sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu uNinimandla bonke. Yena osibizile ngendodana yakhe yona yodwa esibizelwa othandweni laphakade elingukuphila okubuye ngaye uJesu owathanda izwe waze walifela. Okungaye nathi siyakholwa ukuba uma sikholwa kuye, ngoba ukukholwa kwethu kusekutheni uJesu wafa wavuka. So uma uJesu wafa wavuka, nathi kumele sife sivuke okokuqala, sife sivuke okokuqala, sife sivuke okokuqala, okusho ukuthi ukubulawa komzimba wesono bese uthathe imfundiso esizulwini. Uzongipha kwabaseKolose
sithi usahluko 3 kusukela kuverse 1 kwabaseKolose. Njengoba simele ukuvuka sizalwe kabusha, okusho ukuthi ukuhamba kwethu akufani nalokho besikwenza ngoba izwi elisibizayo ilona elisigadayo ongeni. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Lapho uma navuswa kanye noKristu. Ngezwa ke lento ngiyambonga uNkulunkulu ukuba uyazifakazela. Uma kuwukuthi sivuswe noKristu, uKristu ufile wafela esiphambanweni, kepha kwakhona ukuvuka nokuphila kwesibili lokhu kwaphakade ovuswa umoya kaNkulunkulu. Ukusho ukuthi uma mina uJesu ethi ngiyeke into noma ngize kuyena angitshela ukuthi yini kumele ngiyishiye ukuze ngize kuyena, mina ukuyishiya leyo nto engiyithandayo noma ngibona iyigugu emehlweni ami ngenxa kaKristu kungukufa kwenyama esizobulawa nezithelo zayo inyama ezingafundwa uNkulunkulu. Ukuze ithobele uNkulunkulu inyama kufanele iqale yamukele izwi ivangeli leli esilinika abapostoli belithatha kuJesu ngamandla kaNkulunkulu. So uma ethi-ke lapho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu. Funani ukuphi? Okwaphezulu. Nayi into esifunayo. Mina into engithi ngiyakholelwa yile kuphela. Yabona wasemhlabeni, lemhlabeni sibhokudana ngamazwi, siyaxabana, siyaphikisana, siyazondana, kunombango emhlabeni. Yazi inyama ngendlela eyisiwula ngayo ukuthi ubone ukuthi umuntu akazi, kepha wena ufune ukuthi enze lento wena oyilindele engekazayenza ngoba isikhathi sakofika. Uma uzothi uxabene nomuntu noma uphikisana nomuntu bese akhulume into embi noma kwenze kabi bese ulindele ukuthi axolise, noma mhlawumbe ucabanga ukuthi wena uzozizwa kangcono uma esexolisile umosha isikhathi sakho. Kunabantu abavalwe isihenqo ungaboni izinto. So uma ufuna izinto zasemhlabeni ukugcina sowuphuma endleleni yokholo, so ungenile wathi shiqe phakathi kwezinto zasemhlabeni ezingenamvuzo, kepha zona uma uthi uyazilandela ngokwenyama ziyayihlukumeza inyama. Inhliziyo ayitholi ukuphumula. So le mfundiso yaphezulu ithi funani, imfundiso yaphezulu ithi funani okwaphezulu. Lapho ekhona lapho uKristu avukele khona, uthe bevuka ethi wavuka wahlala nabafundi bakhe izinsuku eziwu-40. Wabafundisa wabavula ukuqonda. Base behlala nabo bekholwa, balinda-ke manje. Sebelinda yini? Balinda isiphiwo sikamoya oyingcwele. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Isiphiwo sikamoya oyingcwele akuyona into ofela uyinike nje ngobusuku ukhona. Kuwuhambo noNkulunkulu njengoba wathi uJesu usekusho kangaki? Usho kabili ngizokuveza mina. Uthi kwincwadi uyakusho ngabo bonke abapostoli kusukela kuMathewu aze yovala ngoJohane. Kepha uthi lapha kuLuka sahluko 24 verse 52 no 51. uLuka 24 52 or 51. Bakhuleka kuye baphindela eJerusalema. No, uhlehla uqala from verse 50. Wabahola baze bafika eBethania. No. Uqala from verse 47. Kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka. Kwakumele uKristu ahlushwe afe avuke ngosuku lesithathu bese kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka. Kube ngukuthethelelwa kwezono. Kushumayelwe ukuphenduka bese kuba ukuthethelelwa kwezono ezizweni zonke. Kusukela kuphi eJerusalema. Nina-ke ningabantu ababonile zonke lezi engikhuluma ngazo. Bekani ngiyathumela kini. Manje-ke ngizakuthumela kunina isithembiso sikaBaba. Ngizokuthumela kunina isithembiso sikaBaba. Kepha hlalani emzini. Kepha into yokuqala ekumele niyenze ngaphambi kokuba nihambe lezizweni zonke, nishumayele, nenze abafundi, nibaphendule, beze kuJesu bathethelele izono zabo. Nina kuqala
lindani. Hlalani emzini nize nembathiswe Kufanele uze wembathiswe amandla avela ezulwini. So uma wamukela ivangeli uguquka endleleni yakho yobubi, akusho ukuthi wamukela umoya oyingcwele. Samele uhlale ulinde uze wembathiswe. Ukuba ngeke ufakaze ngoJesu, ukhulume ngoJesu engapheli kuwena. Ukuphenduka kwakho ukushawa yizwi. Usungabantshela abantu bazalwane ukuthi bazalwane ngimzwile uJesu ekhuluma nami. Ngapha ukuthi uzoshumayela ufuna ibandla akulula ngokuba yini kunezinto okumele uzinike uziphathiswe nguJesu bese akuthume yena ukuthi hamba ukhuluma nabantu. Ngeke uzikhulumele ngokwakho. Abaningi bavula iBhayibheli kanye umuntu azile ukuthi usenazo lonke iBhayibheli noma wavula amavesi athize basegijini. Athi umprofethi ke lapha kwincwadi yaJeremiah sahluko 23 from verse 21. Jeremiah. Wokubo abelusi abachitha. Wokubo abelusi abachitha bezihlakaze izimvu zedlelo lami. Usho uJehova. Ngalokho usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngabelusi. Ukhuluma ngobani? Ngabelusi. Uthini? Abelusa abantu bami. Uthi nihlakazile izimvu zami. 21. 21. Rise now. Verse 21. Jeremiah 23, verse 21. Right, come on. Mina angibathumanga abaprofeti nokho bagijima. Angibathumanga abaprofeti nokho bagijima. Yabona ke lento engiyivezayo. Ngiveza ukuthi awungeke uhambe ushumayele ungathunywanga. Uma uJesu ethi kubapostoli bakhe hambani nilinde emzini nize nembathiswe amandla. So uNkulunkulu ukhuluma ngabantu abahambe betshela abantu ngoJesu, kepha baphila uJesu, kepha abantu abamazi uJesu. Umhlungu ukuthi abantu baphenduke kepha uJesu bangamamukeli ukuba uJesu ekumele aphile kuthina. Uma uthi wena ufuna ukukholwa thatha uJesu. Uthola kanjani uJesu? Yizwi, hayi mina. Yizwi ekumele liphile kuwena. Ngokuba uma kuthiwa mina ngiyaphetha ukwazi ukuthi wena amaKristu bayaphetha, kufanele ukuthi umhlengi uyaphetha. Izwi ngeke liguquke ngoba naku sekuphetha mina. Akuphethe mina izwi alime ngokuba wena wazi ini? Wazi izwi. Into elutha abantu ukuthi bangabi nakuqonda ingoba bazi abafundisi ngaphezulu kwezwi. Abantu bakhonza abafundisi ngaphezulu kwezwi. So noma umfundisi esebaholela ehlale noma emgodini abanakho ukuqonda ukuba yini, abanalo izwi. Uma uthume uJesu uzokwenza imisebenzi efakazelwa abapostoli eBhayibhelini nabaprofeti nomthetho. Ukuba yini lezwi lelibekiwe kuwena, so awunaphambuka endleleni wenze lokhu okuzwa ngaphakathi ungezwa lokhu okunikwa yizwi. So uma uNkulunkulu engakuthumanga uzophambuka ngokuba uzohamba ngokuhlakanipha kwakho, hayi ngokwaNkulunkulu. OkwaNkulunkulu uzoba seceleni wena uzihambe. So uzobe usuzihola wena ngokuba uNkulunkulu uthi uyabahola abakhe. Akaholwa uNkulunkulu, uyabahola abakhe. So uma ungumzalwane uthi uyakholwa, uyikholwa elikholwa imisebenzi kaJesu namazwi kaJesu, futhi namazwi awukholwa kuphela kona uphila ngawo. Le ncwadi ethiwa iBhayibheli incwadi enamazwi okuphila kwamakholwa. Incwadi ethiwa iBhayibheli akuyona incwadi yomhlobiso, iyahlabalazeka kepha ngenxa yethu ngokuyiphatha mhlapho. Igcino ingasenakho ukuba namandla ngenxa yethu thina abantu esingenakho ukuba neqiniso. So uma ngathuma kuJesu uzoshoka ngomprofeti, akubathumanga lapho kepha bagijima. Uma bebemile emkhandlini wabo balalela amazwi abo, bebezofundisa abantu izinto engizikhulumile. Bengingakhulumanga kubo nokho baprofeta. Ngikhulumanga kubo kepha bayaprofeta. Uma bebemile emkhandlini Uma bebemile emkhandlini
kusho ukuthi abantu labo abangabafundi nabantu abaphatha umyalezo abawuthatha ngqo uNkulunkulu. Ngabe bezwisile abantu bami amazwi ami. So into efike isixabanise namakholwa yizwi ukuba mina njengomhlengi ngiyakholelwa yizwi. So izwi lengenza ukwazi ukuthi ngikhulume ngento engiyibonayo futhi ngifakaze ngayo njalo. So uma umuntu engenalo izwi kuyena lento yezwi ihlala kabuhlungu ukuyikhuluma ngoba phela isuke iqhamuka phansi kumlilo. Angeke kwenzeke ukuthi ngizozwa lezwi bese ngikutshela enye into. Ngoba nabo ufuna ukuthi wena ungaphoxeki. Kungisiza ngani ukuthi ngizuse wena nokukhohlakala kwakho bese mina ngihambe ngesikogweni ngenxa yakho ukuthi bengikusaba ngizama ukuhlonipha ukuze phela uqhubeke ugcine wenza imikhuba yakho. Wena kaloku iyancwadi le yaLuka. Incwadi yaLuka sahluko 24. Mina ke ngingofakazi balezo zinto. Umuntu ufakazi-ke yabona kuthele mina umuntu ufakazi bethi uJesu yena konke engikwenzile ngikwenze phambi kwenu. Kepha nikwazi ukuyofakaza ngami ningakogcwaliswa ngalomoya ekumele ngigcwaliswe ngawo ukuze nizokwazi ukuthi nina nihambe notshela abantu ngami. So kumele ukuthi ugcwaliswe ngomoya. Umoya oyingcwele ugcwaliswa ukuthi wazi izwi likaNkulunkulu. Upheleliswe ezwini ukuze uzokwazi ukukhuluma nabantu ngento ozobebuza umuntu ukuthi nansi. Ila ukwazi ukumchasisela futhi. Bekani ngiyathumela kini. Ngiyakuthumela kini Isithembiso sikaBaba. isithembiso sikaBaba. Kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Wabahola Bagcwaliswe ngamandla avela phezulu. amandla Avela phezulu. sifuna ukugcwaliswa ngamandla. Akusho ukuthi bese ugcwaliswe ngamandla ngeke usalingwa. Akusho ukuthi bese ugcwaliswe ngamandla ngeke usahlupheka. Usazohlangabezana nezimo ngokuba sawuhlukanisiwe awusahambi ngamandla kabani akho. So hamba ngamandla avela kuphi? Avela phezulu. So ngamandla avela phezulu yiwona akukhonayo, yiwona futhi akulawulayo. Ingakho ngithi uma ukhuleka ukuthi Baba thethelela abasonayo, kepha wena ungafuni ukuthethelela ababonayo. Ungalindeli futhi ukuthi abantu bazofuna ukuthi-ke bacele intethelelo kuwena. Ungalingi uyenze lokho. Ungalinge ufake emizweni yakho ukuthi uzobona ngokuthi umuntu uyaxolisa ukuthi eze kuwena nento akunike. Ingqondo embi le. Ngokuba so uhamba ngamandla uthi uNkulunkulu uthi uJesu bathethelele Baba abakwazi bakwenzayo. NoStefan uthi Nkosi ubathethelele ungababaleli isiphambeka. Kusho ukuthi ubani ngempela ngamandla avela phezulu. Yiloko okwazi ukuthi uma oniwe avume ukuthi oniwe bese athethelela. Ngoba inyama yona ilikhuni ifuna ukuthi ubambe amagqubu, ifuna ukuthi ube nenzondo, ifuna ukuthi kube uwena ozogcina. Kepha uyazi ngaphakathi ukuthi uma uwrong. Kepha inyama yenza ukuthi ube nomsindo. Kube khona umsindo ozokwenza ukuthi kulowo msindo kungabi khona ukuhlakanipha nokukhula. Umuntu oyedwa ukuhlakanipha kakhulu noma sekufanele ngenxa yokuthi usaba ukuthi okuhle besithunzi akavumi ukuba rosa. So kufanele ukuthi wena uzame lo muntu ukuthi umenzise lento le oyifunayo noma oyidela. Beyizwa lonto le. Awuqhubeke. Bekani ngiyathumela kini isithembiso sikaBaba. Kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Akhona aliqhubeke eceleni lesiphazamisi. Nize Nembathiswe amandla avela phezulu. amandla avela phezulu. So ufanele njengomzalwane yabona sakhuluma ngezinto zakuphi zaphezulu ngiziqhathanisa nezinto zaphansi. So uma nithi izwi-ke nize nembathiswe amandla avela phezulu. Yilokho ekumele siqonde njengomzalwane ukuthi umzalwane ohamba ngamandla avela phezulu. So izwi likaNkulunkulu kufanele libe yinto wena ophephela kuyona ophila ngayo ukuze ukwazi ukunqoba amandla avela kuSathane. Nike incwadi yaseKolose kusukela ku-verse 1. Ngakho uma navusa Uma wena
wavuswa kanye noKristu. Funani okwaphezulu. Funani okwakuphi? Okwaphezulu. Amandla kumele sambe ngawo okwakuphi? Awaphezulu. Sifuna ukwenza izinto zasezulwini. La emhlabeni ngilinde right. La emhlabeni siyalungiswa, siyalungiselelwa, sipractice impilo yaphezulu. Ukuba phezulu akungeni lutho ngcolile. Akukho futhi ukuziladulela. Lesono sokuthi uvumile uJesu kodwa wamphika ngesenzo uwena ozilahlile. Lesono sokuthi uyamazi uJesu kodwa wena uqhubeka nokuthi wenze intando yakho uwena ozilahlile. Awulahlwa yimina. Mina ngiyakuthanda umuntu othandayo emhlabeni. Bazi ukuthi umuntu okwenzela izinto. Thengele impahla, thengele imoto, thengele umuzi, thengele ekhaya, thengele ukudla. Babona ukuthi umthanda kakhulu lo muntu. Uma sezokukela iqiniso, yila khona usukubona khona ukuthi cha lo muntu lo akakazi uthando ngokuba ulindele ukuthi uma umthanda umenzela izinto ezinhle. Phakathi kwabantu ayonginike le ncwadi le. Ngifuna incwadi Ezaka, right? Sahluko 9. Incwadi Ezaka sahluko 9 kusukela ku verse 5 kuya ku 6. Incwadi Ezaka sahluko 5. Sahluko 9. Kusukela ku verse 5. Ngike khona. Wozani nidle isinkwa sami. Wozani nidle isinkwa sami uNkulunkulu. Uzozani nizodla ukudla kwaphezulu. Niliphuze iwayini. Niphuze iwayini igazi likaJesu. Engilivumeleyo. Yebo baba. Yekani ukuzenza izilima. Niphile. Bese niphila ngokuba ekuyekela umuntu uqala bakho ukuhlanganisa ubesaba uJehova. Futhi uqala ukuhlanganisa ukuyeka isono ngoba sawazi uJehova unamathele kuyena. Nihambe ngendlela yokuqonda. Nihambe ngendlela yokuqonda. Osola isideleli uzithathela inhlamba. Owenza njani? Osola isideleli uzithathela inhlamba. Yazi kuyenzeka ngikhuluma indaba yokuthi ukhulume iqiniso. Kuyenzeka ukhulume iqiniso kumuntu ongenakho ukuqonda. Bese lithi iBhayibheli osola isideleli wenza njani? Uzithathela inhlamba. So kuyenzeka ukuthi ukhuluma ukuhlakanipha nomuntu oyisiwula noma oyisideleli. Ugcine sekuwena wazi ukuthi silima. Ngenxa yokuthi usole umuntu noma uzama ukulungisa umuntu obhajiwe emthunyeni. Yezindaba. So mase ubhajiwe emthunyeni ngeke ukuthi wena uzokhipha umuntu ngenkani entweni. Yayizonto leyo. Kuyenzeka ukuthi wena uthi ufuna ukulontuza boy ukugogulisa noma leso hleli leso. Kuyenzeka wena ubone into engalungile. Khona abantu bebaningi ukhuluma into elungile. Wena ube mumbi ngoba yini wena awuvumelani lento engalungile. Abaningi bayahambisana nayo, abanye bayathulile, bayasaba, bayabona ukuthi ayilungile. Kepha bona abakhulumi noma sokhuluma ungaqinisweni bona ngeke baze bathi vuka. Yini abafuna ukubaba iqiniso omuphila ngalo ulisebenzisa. Uba isitha kubantu abaninana iqiniso. Yabona uma uthi umuntu utshela ukuthi uhlakaniphile emehlweni akhe, uthi wena umbonisa indlela, wena uphenduka kube mumbi. Othethisa omubi uzitholela isisihla. Uma uthi ulungisa umuntu ongafuni ukulunguza ukwenza ukuhle, uzithiwa uzibela amanzi ngomsele, amanzi azogeleza azogcwala kuwena. Amenzi wena. Ukuba yini? Kuthiwa umlungisi uzithela isisilo. Kepha kumnandi ukuthi kuthiwa umuntu umale, ufike umyale umtshele into, uphinde futhi umtshele okwesithathu umyeke. Ukuba yini? Akufanele wena uzame ukuthi udonse ihashi ngenkani elisemfuleni. Akufanele ngoba ngeke ulaphuza manje. Alithi bese lincane ihashi lize emthonjeni lizophuza. Lizofike liphuze futhi lanele. Ungathethisi isideleli. Ungalinde uzame uyabona tshela emhlabeni sifunda kanzima. Ngoba nami ngidelela konke into kanjena. Mina futhi ngidelela indaba yenkolo bekithatha umsaka. Indaba yokholwa bekithatha njengento umbhedo. Abantu becula ngisho labo banesicefela manje. Lapha namhlanje mina ngiyafakaza mina levangeli. Sekuyimelo lesicefela. Usiyakhombisa uNkulunkulu ukuthi kunjalo, kunjalo bayisicefe sakhe.
kubantu. So manje sengiyabuza lo buhlungu lo nami ngakhuluma kahle ngabanye abantu. UNkulunkulu ufuna ukusifakazela ngamandla avela phezulu. Ngoba yonke into inesikhathi sayo. Awukwazi ukuthatha isidanga usishintshe ngenkalo usifake enkolweni. Ngoba msabisa kanjani ubeke isibhamu la ukhulume zonke izinto. Uyokwenza lokho akhona phambi kwakhe azakholisise. Uyothi ungafulathela aqalaze ukuthi angakuphi abaphuzayo. Ngisho ingane yakhe iseqalile isijona. Ungayishaya uyishaya uzibeke isibhamu la. Ibuyothi ungaphuma ubhekele ihlala insukwane ilunge phambi kwakho. Iyothi ngaphola la wathi wasithe emehlweni. Iyokufuna lezo ezothola khona umninwayo. Lezo nto leyo. Ungathethisi isideleli, funa sikuzonde. So Thethisa isihlakaniphi. So lento le ifakazela ukuthi uma ngempela ufuna ukulunga, enza ukulunga wena. Ungaphoqa abanye abantu ukuthi benze ukulunga. Umuntu umenza into engalungile, musa ufuna uloke ukufunza ukuthi enze into elungile. Uyeke ukuba njoba usukudele ukuthi ulungise umuntu oyisilima, uzophendula nawe ube isilima. Kepha lithi khuluma ngokuhlakaniphile. Tshela umuntu ohlakaniphile. Siyakukuthanda. Umuntu ohlakaniphile umtshela izinto kumnyaka. Ubona usizo ongakanani. Ingakho kuthiwa wena ufuna ukuhlakanipha ungapheli emnyango womuntu omdala ohlakaniphile. Awuhlakanipha noma ukuba nephunga kusho ukuthi uhlakaniphile. Ukuba kudala ngeminyaka kusho ukuthi uhlakaniphile. Into yokuhlakanipha uNkulunkulu yizwi lakhe. So izwi kaNkulunkulu lona lifuna umuntu, lifuna inhliziyo ethobekileyo ezokwenza izinto zaphezulu. Funa izinto zakuphi zaphezulu. Ngifuna ukwenza ini? Ngifuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Inyama yami iyangiphilisa. Ngicela ukuthi inyama yabayi nxapha, ithi nxapha. Othanda ukuxabana uthanda isiphambeko. Lo othanda ukuxabana uthanda ini? Isiphambeko. Ukuba nemhlabeni into esikhathayo ungazwani. Ukuthi you're bright, you're bad. Ukuthi ngiyona ukubona umuntu wena wesilima, ukuthi usona abantu bazokutshela. Yabona lo le ubright ayihlabi kahle kuye. Izomhlumeza noma ngabe kuthiwa ubright akaphenduli ngokuya ngesaba. Uzothula kepha inhliziyo yakhe ngabe ngeke iphinde ibe nokuthula. Kepha uma ekholo uzozithulela nje. Athi Nkosi mthethelele kuba lokho akakwazi ukwenza. Mina ngizohlabela. Ngisho ukuthi ubright akaphenduli. Uma ukuthi uNkulunkulu lento yenembeza uyifakile thina sonke, kepha abanye unembeza uyasha. Unembeza kwabanye uyasha. Ngoba yini? Lento le yenzondo isimgwinyile. Inzondo iyagwinya. So uma uyala umuntu oyisilima uzilethela ububi. Kepha uma uyala umuntu ohlakaniphile siyakukuthanda umuntu ohlakaniphile. Siphe isihlakaniphi. Siphe isihlakaniphi. Siphe isihlakaniphi siyakwanda. Umuntu uma umtshela izinto ezakumsiza evele efuna ukuhlakanipha, lo muntu uyakhula ehlakaniphile. Fundisa olungileyo. Uyakwenezela. Okulungileyo uyenezela. Naye futhi elungeni kwakhe kuyanda. Yabona utshele impilo inje impilo. Le Bible le limpilo esiphilayo. Yabona lo le. Khuluma nomuntu into. Ngenzeka khuluma nobright into. Angisho ukuthi uyisilima. Angayiboni ngale ndlela engiyichazayo ngaleso sikhathi. Ngokuba umuntu ofuna ukuhlakanipha uzohamba ayibone. Angizange ngimforce ukuthi ayenze loyonto. Kepha ngayikhuluma ngambonisa. Wangayibona waqhubeka nokwenza ngendlela yena acabanga ngayo ngendlela abona ngayo. Kuyothi ngelinye ilanga bese ethi yazi mhlengile lento oyikhuluma kanje ngiyayibona manje. Angisho ukuthi mina ngiyabona abangikutshelayo ngiyazithulela ngoba yini sengazi ukuthi ukuhlakanipha kwaNkulunkulu kungaphezulu kokuqonda kwami. Isikhathi esiningi sifuna ukuthi uma utshela umuntu ayenze njengoba ufuna noma ayithathe njengoba wena uyisho. Awusamniki ithuba lo muntu lokuthi azicabangele phela naye. Uma kuwukuthi kufanele kukhona le ekufanele adlule khona agigeke aphinde futhi abone ukuthi ngempela lento iyona. Kuzothatha lolo thuba lelo naleyo ndlela. Ungalindeli abantu ukuthi benze into eyishona. Ngaso sonke isikhathi. Ingane kuphela ongayithuma. Into omdala lidliwa lithi kuyakuqala kokuhlakanipha uma sabuNkulunkulu.
umuntu omdala ke njengoba emdala kepha kube khona ungaqondi. Ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova. Uyothi-ke ngaqala ukwasaba uNkulunkulu lapho khona sekwazi ukukhuluma nizwane. Ngeke nizwane nomuntu ongakholwa. Ngikhuluma ngabazalwane abaphatha amaBhayibheli abayezikonzweni. Ngeke nizwane nomuntu ongakholwa. Uqala kwakhe ukuhlakanipha uvumela izwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Nokumazi ongcwele kungukuqonda. So understand iBhayibheli. Mina ngikhuluma into phakathi eBhayibhelini. Uma uzonda mina, usho isikhathi sakho uzonda wena. Uzonda mina, uzonda wena. Ezo lonto lezo. Ngokuba uma uzonda umakholwane wakho uzizonda wena. Ezo lonto lezo. So enhlizweni yakho yini okumele uyilwele na? Ulwela ukuthi wena ulungele ukwenza okwaphezulu. Asifunde ukulalela uNkulunkulu. uNkulunkulu ke sifunda kanjani ukwenza intando yakhe? Ukuqala ukuzila ukudla. Usho uNkulunkulu uthi funda ukuzila ukudla. Akukho ukuzilandulela. Funda ukuzila ukudla. So uma ufunde ukuzila ukudla kunemoya ebhajiwe kuwena ekufanele iphume. Kepha ngenxa ukuthi uyahlulwa ukwenza into nje eshiwo uNkulunkulu. Ngeke uze ubone kubalulekile ukuzila ukudla. Kanti ukuzila ukudla kunemoya enkalweni. Kunemoya womoya. Kunomoya wenzondo. Yazi inyama mesikhamekile yalamba 2 days, 3 days. Ilo ubona khona ukuthi ayinamsebenzi. Uzwe nawe emoyeni wakho ukuthi yazi inyama ayinamsebenzi. Uqala ubona izinto abantu abazenzayo. Ngoba inyama ngokwayithulisa umoya uyavuka. Akuzwe, akubone. Mewafuna iBhayibheli uNkulunkulu usiyamuza ukukhuluma nawe. Kepha uma uzohlezi nje wena yonke into inyama yakhe ithola. Ubuye ungasaboni isidingo sokuthi uNkulunkulu wenze intando yakhe. Kepha into yokuqala nje ukuthi wena ukwazi ukuthi uzwane noNkulunkulu zila ukudla. Ngakho nje sathi ke bese bebuza bafuna kwenziwe yini singakwazi ukukhipha lemoya athi ingoba ukholo lwenu lincane. Yini singakholwa kakhulu? Angifundi nje ukwenza into engishoyo. Mina ngahamba bayozila ukudla entabeni 40 days. Ngalingwa yinyongo 3 times. Ngayinqoba inyongo. Ngabuye ngenza imisebenzi phambi kwethu. Nani ngefanele nihambe lapho. Nifanele ukufunda ukuzila ukudla bese niyakhuleka. Ukhuleka. Ufike emzini womuntu. Ukhulekile kamtheni. Ukhuleka ukuzehlisa ngendlela yokubingelela ukuxhumana ngokuzithoba. Yazo le ngisho. So methi baba wethu osezulwini. Awusho nje ngoba uyite body parts. Uyisho ngenhliziyo ukuthi baba wethu osezulwini. Malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho ngiyawufuna. Futhi ukubusa wakho makufike kimi. Intando yakho yenzeke. Ngisake emhlabeni njengoba yenzeke ezulwini. Ingakho ngithe kwena sipractice impilo yasezulwini. So lezi zinto lezi Jesu asifundisa zona izona zinto eziyigugu kuthina ekumele sibambelele kuzona ngayo yonke into esiyo. Ukuba izona zinto ezisondeza kuNkulunkulu. Ingakho iBhayibheli lokuthi umuntu ngeke azaphile ngesikwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi evela emlomeni kaNkulunkulu. Izwi eliphilisayo. Inyama yenza konke kwasemhlabeni besiyafa. Bese umphefumulo wakho uyaphi? Ubuye nayo indawo uNkulunkulu uyakuphika kuphimisele. Akhombe kwisabelo sakho sokufa. Sakubonga abantu abafuna ukwenza intando yakhe. Indaba yokukholwa ngiyona. Kepha uma uzocasha ngeBhayibheli noma ngokwenkonzweni, inhliziyo yakho ingekho kuNkulunkulu. Kubuhlungu besishumayela ivangeli eqiniso. Uma uzothi uyahlanganyela kepha inhliziyo yakho ayikho kuNkulunkulu, ungahlanganyela kepha inhliziyo yakho uma ingekho kuNkulunkulu. Akunamsebenzi ngokuba uNkulunkulu ufuna abantu abazokwenza intando yakhe. So lezi zinto lezi zisondeza kuNkulunkulu ngokulamba komphefumulo. Ingakho iBhayibheli ikutshela ngezibusiso zaphezulu. Incwadi yaMathewu chapter 5 kusukela kuverse 3. Ikutshela ngezibusiso zaphezulu. Ithi babusisiwe abampofu emoyeni. So ulambela ukuthi izwi likaNkulunkulu likufinde. Ngokuba umbuso wezulu
ngowabo. Bakusesiwe kanjani? Abalambi abampofu emoyeni. So le yakholwa akuyona ukuthi ngokuthayi lebhanki le bese ngigibela ngibebeza noma yokuthi abantu bangone kazi ukuthi ngumfundisi. Ukuphila lezi esizifundisayo siziphile sifunde ukuzenza sizinikele ekutheni senze lokho noma abantu sebethini sithi ngeNkosi wena okwaziyo wena ongumnini mandla onke angihambi ngawamamandla buka 50,000 namhlanje next month awusekho wonke kepha 50,000 bengifisa ukwenza izinto eziningi aphela amandla sekusele indlu ayiphelile imoto ayiphelile ingane esikoleni asikhokhile asephelile amandla abe uhamba ngawo akithi imoto ufaka upetrol ka 1,500 hambe eThekwini uthi usophana endawo uthi ufika lofika khona noma usuka la kweGoli ngeke ufike ku-1,500 eGoli petrol ufuna uhambe lokufaka endleleni so uma ke uncike emandleni akho ahamba phela njengopetrol mongenawo indlela yokugcwalisa uzohlala emgaqweni lokuhamba ucela ulift kepha uma uhamba ngamandla kaNkulunkulu awupheli ngoba yini uNkulunkulu uJesu usifundisa into ewu2 ezinye izinto eziwu3 funda ukwaneliseka kunzima ukwaneliseka ubona abantu behamba ngezimoto ezimasonto emhlanje wena uthi baphumelele kepha uyazi impumelelo yamfika kanjani ngoba inhliziyo yakho ivuka umona uhala ufuna ukufana nomakhelwane ethi uNkulunkulu embekele usuku lempumelelo wena ujahe usuku lempumelelo bese lifika usuku lempumelelo seyadlula ingakho lencwadi eJeremiya ithi isihlahla esikehlali noma umuntu othembele enyameni ufana nesihlahla esikehlali noma sekuza okuhle ngeke azakwazi ukubona ukuba yini ithemba lakhe alikho uNkulunkulu uhamba ngamandla akhe amandla akhe ayaphela ngikhuluma nje ungangena engadini noma ungagijima ushaya umgwaqo uhambe eCrayton uyobuya lapho ukuthi lana sekuphela amandla kodwa isikhathi ufike eCrayton sowutotoba sowuncina kancane sowukhathele yini amandla ayaphela so uNkulunkulu amandla akhe awapheli ingakho ngithi uyasifundisa izinto funda ukwaneliseka funda ubekezela Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Ukuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini. Ukuba konke okwane emhlabeni kuyadlula. Ngiyakutshela uyakudla ukudla kuyaphela ebhodweni akuhlali ukuthi kuzovele kuvele kuvumbe ebhodweni. Mekuphela ebhodweni ingekho indlela ukuthi ube nokunye ukudla uzusame nakho ukudla. Ngiyabona unoqondo ukuthi isikhathi sokuphela kokudla siyafika. Uzokwazi ukudla udle ngokucabanga ukuthi siyezi isikhathi sokuthi ngabe khona ukudla ngisho kuba yini yonke into enesikhathi sayo njengamanje sikebusika asikwazi ukutshala esifunayo isikhathi sokutshala esifunayo ngoba imvula ayisekho sekumele silinde kepha ngesikhathi utshala ulungiselela ubusika bekumele utshale ngokwanele ayizonto leyo so lezi zinto engizichazayo ukuthi uNkulunkulu yonke into uyibekela isikhathi sayo ungathi wena monakho bese uhleli uthi ngoba nginemali engiphinde ngihlupheke ngoba nginokudla ngiphinde ngilapha aphaza ukudla uma uyachitha uthi uma uqeda ukudla ukuchitha awucabanga ngeke kusasa kanjalo ukuhamba ngokuqonda kwakho uhamba sengathi wazi yonke into ukhohlwa ukuthi wena watholakala esibelethweni wazalwa ungazi lutho ukhala into ongayazi la wakhula wafundisa ukuncela wafundisa ukudla waze wagaqa wafuna ukuhamba washo emlilweni ungazini lutho ongani emlilweni wazi wafundiswa izinto walandela uma wakho walandela uma wakho wafunda kepha namhlanje wena uzitshela ukuthi wazi konke kepha wazi wakho isiphula inhliziyo iyakhohlisa awazi indawo nje sobalala inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke inhliziyo ikukhohlisa abantu abaningi balalela inhliziyo zabo so ngohlala abantu abalalela inhliziyo zabo akufanele futhi uzame ukubaphikisa ukuba yini wena uqala uzibambela istep ukuba ubhizi ufuna ukungena ezindabeni owazi kahle ukuthi azinasiphethe umuntu olalela inhliziyo yakhe miyeke
wena uhamba ngamandla avela phezulu uthi umbhalo ke lapha kuncwadi yeZakhariya chapter 1 kusukela kuverse 3. No, ongiphela le yamahubo, right? Ngiyayithanda le yamahubo. Amahubo sahluko 1 nakhona futhi. Sukela kuverse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu. So ngithi mina ungahambi ngemiyalelo yonhliziyo ngiyise nabantu abalalela inhliziyo zabo. Ongemi endleleni yezulu. Ongami endleleni yabantu abangezwa. Ongahlali enkundleni yabakolotana. Ungahlali enkundleni yabantu abadelelayo. Yabo Ukuthokoza kwakhe kusemthethweni ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. nayo yonke ukuthokoza kwakho kusemthethweni kaJehova. Ozidla nomthetho wakhe imini nobusuku. So lento yokudlinza usho ukuthi lento iyaphila kwena lekhanda lakho uyayazi. Iyona egadayo uyafika kubantu abakolodayo wena ufike ucabanga ukuthi umtheni uNkulunkulu. So leyo le awuyithathi uyifake enhliziyweni ufuna ukuphikisana nabantu abangazi. Awuthathi ukuthi wena ufuna ukuthi uziveze ukuhlakanipha kwakho kubantu abangazi. Ukuba lonto ubekele iBhayibheli uyalisula sizokusola. Ngiyafuna ukukhuluma nomuntu ofuna ukuhlakanipha uzokuthanda sithi uzosondela wena afuna ukukhula ekuhlakanipheni. Yayizwa lonto leyo. uNkulunkulu utshela ukuthi-ke funa abantu abafana nawe empilweni. Funa abantu abafana. Mawazela uNkulunkulu funa abantu abafana naye uNkulunkulu abafana nawe ngokufuna umazi uNkulunkulu. Lapho nizokhuluma ulimi olulodwa. Akukho ukuphikisana ukuxubana. Kunalo moya lokuthanda. Yini? Yayizwa lonto leyo. Insimbi. Iron sharpen iron. Insimbi lona insimbi. Kanjalo nobuso bomuntu. So into engiyikhuthaza abantu be mawufuna ukuphila impilo nokuthula yazi uNkulunkulu uzokwahlukanisa lezinto engenamsebenzi. Uzobona futhi ukuthi umosha isikhathi sakho. Ezinye izinto ziright zinjengoba wena ulungele uNkulunkulu wena. uNkulunkulu uzolungisa konke okuseduze kwakho. Uthi uNkulunkulu umenza izinto. Uthatha abantwana baka-Israyeli ubahambisa eGibhithe. Lapho bafika bayahlupheka. Kumhlungu ukuhlupheka kwabo iminyaka 400. Kepha ekuhluphekeni kwabo ulungisa bona ukuthi bese balanda bakwazi ukukhonza yena. Manje uyabuka lapho ukuthi uNkulunkulu uyambeka esimweni lapho khona. Inhliziyo yakho izomela ihlukumezeke. Uzoswela, uzodinga, uzohlukumezeka. Kepha ebelungisa wena ngokuba ukulungiseka kwakho ukulungiseka kwabanye ngokuba ukubonakala kwakho ubonakaliswe isimo ubonakala kwayo yonke lento uNkulunkulu ayilungise. So ubani okumele alungiswe uma ngikhuleka nokumkhuleka ukuthi uNkulunkulu ngicela ukulungisa. Bese afika isikhathi inhliziyo yami iyagoloza. Inyama yami seyifuna ukuqala manje iveze lokujaya ukuhlaza. So sekumele ngenze njani? Sekumele ngiqale phansi manje ngiyakudla ngithi uNkulunkulu ngicela ukulungisa. Yahluleka ngokwami amandla ami ayaphela. So uNkulunkulu ukuze akwazi ukungena kweminye iminyango uthola ukuthi wena owenziwe ukhiye ukuthi kuvulwe le minyango ukubekile uNkulunkulu ukuze kulunge wena ulungele yena bese abanye abantu balunge ngenxa yokulunga kwakho okubekiwe kuwena. Bekwahluleka wena yonke lento lokuthi utshela ukuthi iyona ngeke yenzeke. Kepha lokho kwaba izibonelo kithi. So zonke lezi zinto uNkulunkulu azenza ngaphambili zaba isibonelo kithina abantu esifuna uNkulunkulu size singafisi okubi ukuze singeke enhliziyweni zethu sifise izinto ezimbi. Njengokuba labo kufisa ababe ngaphambi kwethu baba nenkani. Futhi ningabi ngabakhonza izithombe njengabanye kubo. Njengokulotshiwe ukuthi njengokuba kubhalwe phansi kubo. Abantu bahlala phansi ukuba badle baphuze. Abantu bayangcebeleka emhlabeni. Basukuma ukuba badle. Abantu bayangcebeleka emhlabeni. Banesikhathi sokumnandi kakhulu. Abantu abafuna ubumnandi, bafuna ubumnandi bale emhlabeni. Ezo lonto leyo. Bafuna ubumnandi bale emhlabeni abantu abanesikhathi. Kuyimvela kancane uthola abantu abaningi bamanga bebona abafana abangangathi belokhu bekhuluma ngoJesu. Balindele ukuthi mhlawumbe nathi sikhulume ngoJesu njengabanye abantu. Kepha indlela esikhuluma ngayo ngoJesu ihlukile.
bese benza bamagani abanye bajabule futhi ukuthi akusakhona abafana abancane abanjengani engathi ngingabambelela iqiniso ngoba lo mhlaba esiphila kuwona kuyabheda bekuke ingane zabo ukuthi yo kuyabheda ngempela isono siyadeleza ekhaya esikoleni emgaqweni umsebenzini isono nje siyadeleza so akasekho umuntu onethemba kuNkulunkulu bonke abantu sebefuna izinto abazobambelela kuzona ufuna ukubamba iposition yakhe emsebenzini ufuna ukubamba indoda yakhe ngahambi ufuna ukubamba isikhundla sakhe bafuna izinto eziphathekayo ezokwenza ukuthi yonke into abanayo emhlabeni bebambisise sasuyafa ezingabalo zozinto uyapho lithi izwi lapha kwincwadi yaseKolose sahluko 3 verse 1 ngakho uma navuswa kanye noKristu uma sivusiwe movuswa kanye noKristu uJesu wavuka ethuneni ngenxa yokulunga kwakhe elungele uNkulunkulu so ngokuvuka kwaKristu wavuka ngomoya akasavukanga ngomzimba wenyama umzimba wenyama awuthulakananga ngokuba wakhazimuliswa washintshwa isimo sonyama waba umoya aphanga wena oleleyo so manje thina siyavuswa nje ukuthi nathi sivuke kanye noKristu uvuke kwabafileyo phuma esonweni uKristu uza kukukhanyisa uJesu uza kukunyisa mawuthiwa uyakhanya uphila impilo engcwele uphila impilo engcwele usathana lokwethi kanje qalaza lokho ufuna ukusola abantu hayi lo akakholwa ngoba ufaka abaceli aphinde aqalaza umuntu hayi lo umphako kaNkulunkulu usola abazalwane bebusuku nemini yabo kuyahleka lo ngakho-ke bhekisisani ukuthi nihamba kanjani manje-ke bhekisisa wena uhamba kwakho kungabi njengabangahlakaniphile ungafani nabantu abayizimula kepha njengabahlakaniphile ufane nabantu abanokuqonda nithengisise isikhathi ugcine ukuhamba kwakho uphephile ngokuba izinsuku zimbi izinsuku esiphila kuzona zimbi ngakho-ke ningabi yiziwula abantu abangenakho ukuqonda kodwa qondani okuyintando yenkosi okuyintando kaNkulunkulu sebefuna le incwadi yase-Efesu la ifunda uBright sahluko 5 ubabizele incwadi bese uqedile incwadi kwabase-Efesu sahluko sesihlanu kusukela kuverse 11 verse 14 ayike kwela ngale ncwadi yaseKolose ngakho uma navuswa kanye noKristu so uma sivuswa kanye noKristu sivuswa imfundiso kaKristu bazalwane yonke ngifuna leyo i-understand umuntu ovuswa uKristu uvuswa imfundiso akubona ukubiza uJesu ngemlomo yethu okwenza sibe ngcwele noma sifinyelele kuNkulunkulu kepha ukukholwa okusuka enhliziyweni uNkulunkulu ufuna abantu abazokwenza izwi lakhe ngokuzinikela nangokuzithoba kuba ngaphandle kokwenza izwi lakhe akanandaba nokuthi siyambiza noma siyamculela sicule ngayo ufuna abantu abazothobeka benze izwi lakhe leli-ke inyama engafuni ukulamukela izwi likaNkulunkulu bese thini ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu mfunani izinto phela zasezulwini lapho ekhona uKristu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu lapho khona-ke manje amandla onke akuyena nakani okwaphezulu sinake izinto ezavusa uKristu ethuneni ninganaki okusemhlabeni inyama ifuni lolo leyo shona ngeke umsebenzi wami ungane umsebenzi wawukwazela nje noma kuthiwa usawuyeki-ke woza kuNkulunkulu uvume ukuthi wawukwazela umsebenzi uyavuma uyazisola futhi yezwa loo nto leyo ngokuba nafa ngeke idona belihle nje ngathengelwa i-oil yami hamba ushise alisena nzuzo kuwena sowumntwana kaNkulunkulu ngithi la macici hamba walahle ungani ngisho omunye umuntu yezwa loo nto leyo lokumnandi lokubhiyoza kwasekumnandini kwetshwaleni buyeke akunanzuzo amazinyo akho awasaphelele unezingozi uvuka kusela ubhuzukile uyaziphakazela uyaziboshela yini ubumnandi basemhlabeni uthi ubumnandi kepha bubizele ethuneni ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu ukuphila kwethu kusezwini okwaphakade kufihlwe noKristu ohlele ezulwini manje abantu abaningi abangeke bakwamukele ngoba
bayabizwa kepha bafuna. Yayizindaba wozake sesiyabhala. Nxa ebonakaliswa uKristu Uma uJesu esebuya, ongukuphila kwethu, yebo, khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye. abanjani abayoma noJesu yilabo ababheke izinto zaphezulu, asebeshiyile into zemhlabeni, kanye naye ekukhazimulweni, asebeshiyile imithi, bashiya inkipito, bashiya umjolo, bashiya ubusela, bashiya amanga, bayishiya inzondo, beza kuJesu owasithanda, wasifundisa ukuthanda, ukuthi thanda umakhalane wakho njengoba uzithanda. Uma isitha sakho silambile siphakele usipha amanzi. Manje uma uthi umzalwane ufuna lezo zinto, uJesu uzobonakalisa kanjani kuwena? Uma usafuna ukwenzela izinto ubona ufuna ukubukwa kwena ukuthi wenza kangakanani, ungasuki enhliziyweni yothando. Ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni. Akhulunywa ngabantu ukuthi abulala abantu, khulunywa ngemisebenzi yakho leya emhlabeni, amalunga inezinto zenzayo. Ubufebe, ukungcola, nokuhuheka, nokukhanuka, nesangabe, okungukukhonza izithombe. Izonto leyo okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu. uNkulunkulu uzoshaya yonke into nobufebe nobunja. Nomoya, nesangabe, nokukhonza izithombe. uJesu uzoshaya lonto leyo. Yonke angayifuni emhlabeni. Ngoba hayi ukuthi umuntu, umoya lo angawufuni uhlala kuthina. Shiya. Nawe uyazi uyithandi lempilo ephilayo. Yayizona lonto leyo. Awuyithandi. Wazi kahle awuyithandi enhlizweni yakho. Kepha usuyayenza ukunembeza wakho usushisiwe. Awusasebenzi. uNkulunkulu usengakuthethelele nje amacala akho. Uma wena uvuma, iningi incwadi ezenzo. Uma uvuma, thina sibizela ukulunga kwaNkulunkulu hayi kwabantu. Okwasemhlabeni lokumnandi sikwenza, siphuze, sijola, siphakele, senza konke esithandayo. Kepha uJesu ufike walungisa yonke lonto, elungiselela yena, hayi ukuthi wena uhambele ukubukwa abantu. Enza lokho kusho uJesu phakathi kwabantu kubonakala yena kuphela. Ngoba uJesu ufuna abantu abezwa izwi lakhe balenze, hayi abantu abezwa izwi bangalenzi. Uthini uphethe? Phendukani, siphendukeni yiloyo naloyo abaphathise egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono zethu, Khona niyakwambeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu. Esabo bonke abakude Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, wafakaza nangamanye amazwi amaningi ngobayala watheni, sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. masibalekele isono size kuJesu sisindiswe. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi. Uma khona ufuna ukubhaphathizwa kuyakusithinta kule mininingwane leyo ibonayo lapho ku-screen noma uyizwile inkonzo iqala. uNkulunkulu emuhle uyakuyenza indlela sifinyelele kuwena. Siyabethemba kukho konke ukuba sambe ngamandla ethu sihamba ngawakhe. Uma esesenzele indlela siyakufinyelela. Kubona bonke abazalwane abalindile ukuthi sibavakashele, sibahambele nalabo futhi esiyohamba kubona sibabhaphathize ngegama likaJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Siphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile. Usibhalele ngomkhuleko. uNkulunkulu namandla, siyabonga Nkosi Jesu, wena wedwa othembekileyo. Siyabonga Baba wethu osezulwini ukuba usithande kangaka uNkulunkulu, wathumela izwi lakho ukuba lizokhazimulisa amandla akho emhlabeni. Lisiholele Nkosi endleleni, ngokuba wena uyindlela engumendo Nkosi Jesu, ekuyiyona indlela ngisho ukubula enyameni, kepha ingamandla kaNkulunkulu, ingukuphila okuphakade egameni elihle leNkosi Jesu Kristu. Izwi lakho Nkosi malithola indawo ngaphakathi kithi, wena wedwa ongukukhanya kwezwe, likhanyise imidlinzo nemicabango yethu nenembeza yethu Nkosi, size sifunisise, sihlolisise okuhle ngezwi lakho okuthandekayo kuwe uNkulunkulu namandla, egameni elihle leNkosi Jesu manje naphakade. Amen.